Yes, of course. Our God is good indeed. Namhlanje kuyilokhuzana kule feature yethu esibiza nge prophetic wave. I want us sikhulume nge ngama three primary purposes of the prophetic. The three primary purposes of the prophetic. As you know, when we speak about a prophecy, kunabantu aba-operate kwi-anointing of a prophecy, kube khona nabantu futhi aba-operate kwi-gift, kanjalo kanjalo kanjalo. There are people futhi abangekho, abangasibona abaprofeti, abangekho kwi office of being prophetic, but othola ukuthi banaso spirit of being prophetic, labo ba operate kwi anointing ye prophecy. So namhlanje I just want us sibheka ama three primary purposes of the prophetic. Why kune prophecy? Why kune gift ye prophecy? Why kune anointing ye prophecy? Because ayikho there just for fun. There is a reason for it. Why? So number 1, uma besikhuluma nge-anointing yaka prophecy, kwi-anointing yaka prophecy, into yokuqala esuke ilindelekile ile yokuthi lowo muntu o-prophetic akwazi ukusiza to point a direction. That's why with fivefold ministry, uma ngabe kusetshenziswa i-fivefold ministry and then it demonstratewa ngeminwe, i-prophetic anointing ilo muno wokukhomba, ilo muno wokukhomba eminweni yomhlanu, uresemble ilo muno wokukhomba. The reason why kuwumuno wokukhomba ile nto ukuthi uma ngabe usikhuluma ngomprofeti, umprofeti i-responsibility yakhe yokuqala is to point the direction. Alikwazi ibandla ukulahlekelwa i-direction nokuduka, especially kwizinto zaka spirit, uma ngabe kunomuntu prophetic. So kwi-responsibility yomuntu prophetic ukwenza isiqiniseko sokuthi uyayipoint i-direction. So that's purpose number 1. And then purpose number 2 is to confirm, is to confirm. So kunezinto ke eziningi ongazi understand zaka prophecy, ukuthi uma ngabe ngikuprofeta akumele ngisho into ongayazi, like ongayazi yazi yazi yazi, but i-prophecy iconfirma leyo nto uNkulunkulu eseke wayikhuluma nawe. So when you speak about the prophecy, i-prophecy, mama ngifika mina ngiprofeta upon your life, ngideclare izwi upon your life, ngisho izwi from the spirit, ngilisho upon your life. Angisho into ongakaze uyizwe, but ngisho into obukade uyizwa but usayingabaza, odinga confirmation kuyona. So as a prophet ngingenelele to confirm ukuthi leyo decision odinga ukuyithatha, yes, izulu liyavuma lithi you can take that decision. Ngelisibonelo nge-decision. Over and above, umprofeti mambe profeta kufuneka aprofete noma aconfirme into which is in your spirit. Kumele aconfirme into which is already in your spirit. So that's prophecy. Then point number 3, point number 3 is to bring a correction and building. Izwa kahle, is to bring a correction and building. So in other words, when we speak about the prophet, umprofeti unalo ilungelo lokucorrecta lapho kunama errors khona, especially in the body of Christ, especially in the church. Unamalungelo to correct, but umprofeti kufuneka abe careful ukuthi uma ngabe ecorrecta, ucorrecta ngokwakha. That's why kuthiwa is to bring correction and building. Kule nsuku sandela abaprofeti abanayo into yokucorrecta but bangakhi. So according to umprofeti obiblical, uma ngabe ungumprofeti obiblical, Unawo amalungelo okucorrecta ama errors akhona in the church, kodwa you need to be very careful ukuthi uma ngabe ucorrecta lowo muntu oqeda kumcorrecta, makanga end up eye kukhonza athi wacorrectwa harshly by a prophet. So you need to be very careful ukuthi ucorrecta kanjani. Ukhumbula ukuthi abaprofethi bahlukene izigaba ezingu-2. Kunabaprofethi be-dispensation number 6, which is a dispensation of grace, sorry, which is a dispensation of i-law, and then kube khona abaprofethi abakwi-dispensation of i-grace, which is dispensation number 6. So ngamanye amazwi, kune-dispensation number 5, which is a dispensation of i-law, dispensation of umthetho, and then kube khona i-dispensation number 6, which is a dispensation of grace. So i-dispensation of law yaphelelwa isikhathi mhlazane uJesu ebethelwa esiphambanweni, and njengamanje sekuyi-dispensation of grace. So umprofethi wakwi-dispensation of i-law waziwa nge-judgmental prophet, and then bese bakhona umprofethi wakwi-dispensation of i-grace owaziwa nge ngumprofet of i-grace. So abefana. So umprofethi operator kwi-dispensation of i-law, which was dispensation number 5, le kwakwi-dispensation eyayi before Jesu, yaze yayofinyelela kuJesu, wayenelungelo lokucorrecta harshly. Yes, because wayicorrecta uIsrael wenyama, futhi uIsrael wayekade engenawo uHoly Spirit. So umuntu ongenawo umoya Holy Spirit kwakubiza ukuthi mangabe ecorrecta, makacorrecte harshly, ngoba wazi i-law, akakwazi, akazazi izinto zaka spirit. Excuse me. And then quick dispensation number 6, which is the dispensation of grace, sesiprofetha phezu kwabantu abanomoya kaNkulunkulu, which is the Holy Spirit. So when we prophesy upon them, or rather when we correct them, asaba correct harshly, because they are able to discern things of the spirit as well. You understand? So this is why kubalulekile ukuthi when you prophesy, you need to understand inkathi oprofetha kuyo, nesizini oprofetha kuyo, nohlobo le-audience oprofetha kulona. So abantu bakithi, dispensation number 6, which is inkathi number 6, inkathi kaMoya oNgcwele, labo bantu ba banelungelo lokucorrecta, but not harshly. So they need to correct ngokubuilda. They need to correct ngokubuilda. Do you understand? So this is very important to understand. So bekuthi namhlanje ngibikeze ama-three primary purposes of the prophetic. Ngithe number one is to point a direction, number two is to confirm, number three is to bring a correction and building.